Ubaba wabo wangihlukumeza so yona ndlela Wawujola nobaba wakhe? ngapheka ngayo. Cha, Wajola? angazi ngize ngijole naye. Pho? Wangiyukubeza ngokocansi. Wagrape? Wangrape. Unamanga? Ngathi mangithi ngiyobika. Wangithembisa ukuthi uzongibulala. Unamazi? Ekubeni ngifike ekhaya labo ngizobasiza ngiclean endlini. Unamazi? Baphekele, bona. Umnganani wena uphekela abanye? Ngangimncane. Ngashiwa abazali ngisemncane. Shame. So ngabona kuyona ndlela engcono ukuthi ngipay revenge because nobaba wabo wangishiya nesifo. Ngabona ukuthi asife sonke nabantu abakhe ngoba nalomncane osakhula ngisabheke kuyena. Busho ukuthi ubudlala ngathi sonke lesi sikhathi. Ngiyakubona udlala ngathi futhi siyagula manje. Yazi. Ulala nabo without protection? Both. Ngilala nabo without protection. Ubaba unginukubeza nini ngamuphi unyaka sithando sami? Unyaka ngiyukubeza ngawo ngangenza grade 10 Thethu esikoleni. Wathi ngashona kuwo lowo nyaka olandelayo sengizokwenza grade 11. Wangonyaka olandelayo ngangithatha umfana wakhe. Wavela ukuplanile konke lokho? No, ngathatha isikhathi ukuthi ngikuhlele. Kwangithatha unyaka wonke ukuthi ngikuhlele. But kwakuhlukumeza ukuthi uteste kanjeyana emva kwe-rape? Ngathi mase ngithi ngiyotesta cause ngagula. Mase ngiyotesta ngathola ukuthi ayibo konakele nasi isifo. Songcono asife sonke. Ngokhulu ithuba ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV isiqopho sethu sithi isongeso but myself Mlangeni Magasela kulolu hlela ngihambi ngiyedwa ngizole ngigcizelela lo ngihamba noKing Sichaka okwamanje akekho kaphilile inkosi yami uMay King kuseshiya indlovukazi yodwa so mina uMlangeni Magasela ngizolibamba ke lo hlelo siphinde sibonane noSichaka next time khona ngibuka kambi uphatheka kambi anyways asingasimoshi isikhathi ngicela lethuba ngibingelele bhuti wami njani Ngiyaphila njani Ngiyaphila. Cela ubingelele umbukelo weBlack Life uzisho ukuthi uba wakaba and usifisa sikusize ngane Black Life TV. Sanibonani igama lami ngosizwe wakwaSibiya. Kahle kahle ngibhalela abaka Black Life TV ngoba ngibhekane nesimo sika bhuti wami esengithandane esethathe umuntu wami esengithandane naye isikhathi eside. Azangithusa usuthandane naye bhuti wakhe ngithi hayi ezinye ke zeyigaqa. La ngididekile. Oh okay. Shuthi la wona siswami senginomuntu bese ngithandane naye isikhathi esingango 2 years. Okay. Ngafika kubhuti wami ngiqala ukuthandana naye lo muntu so ngizomintroduce bengijwayele ukuhlala naye ubaba uthi siyayiphuzela mhlawumbe sayithokozisa ngaleyo ndlela esithokozisa ngayo. Ngafika kuyena ngelinyanga ngifika ngiphethe yena lo muntu wami lo ngizomtshela ukuthi bafa ngicabanga uvuza isibongo sasekhaya ke manje ngalo muntu lo. Kodwa manje sengiyaxakeka lo muntu futhi sengithola ukuthi usethandana naye futhi nami ngishaya research ngithi ngiyasesha ngiyalandela ngoba lo muntu wami kahle kahle iqale lento ngiyibona last month. Lo muntu wami lo uthe uyahamba uyakubo. Alright. Washo ukuthi khona into engizoyifuna kuyena ngathi ngiyamfonela ngangamthola ocingweni. Vele ngifonela wakubo osisi wakhe amlamayo. Mengimfonela athi akekho. Wazi ukuthi ula. Nami ngazi ukuthi uza lapha yana. Okay, ngoba ngazi ukuthi angifuni ukuyinanga leso sikhathi ngayirelaxela indaba. Kwaphinde wayafu kwadlula isikhathi waphinde wathi uyahamba. Ngafona wathi usisi wakhe akekho. Okay, kanti futhi uzophinda futhi athi uyahamba ngavela ngamlandela. Uze ngicheck ukuthi kahle kahle njengoba ehlezi uthi uyahamba uyakuba uyapi because mina ngimchazeli ukuthi sengiyazi ukuthi wena unokuphuma la endlini. Sure. Uthi uyakini ungayikini. Ngikutholeke ke lokho ukuthi uma ephuma la endlini uyahamba yakubhuti wami lo ngimlamayo. Manje nobhuti wakho nihlala ndawonye noma nihlala ukuhlukana? Sihlala ngokuhlukana unomqasho wakhe nje bese sebenza nje usehlala naye kwenye indawo khona hotel kwenye indawo. Yeah. So he's your biological brother? Yebo wangishela ibele lo. Wangishela ibele. Senthana isikhathi singanani no sisters? Usisi sekunyaka wesibili lo esiwenzayo manje. Baduke wamshayela ubra wakho ukuthi ayibo mfethu ngakubona nethekeni yami manje njengoba umsona.
Yabo njengoba mina ngifonela abaka-Black Live TV mengimbuza uyayiphika leyo nto. Hawu. Uyayiphika nje uwumuntu like into engenzeki kodwa mina senginayo ubufakazi. Usunayo isho. Yes, sengibonile ukuthi kuyenzeka. Okay, ofisa ukwazi ufuna ukuthola ukuthi kuyiqiniso ngempela yini ufuna sibize ubhuti wakho naye lo eThekwini. Yebo kwenziswa yini bekwenziswa yini kwenzakala. Bekushayeva endlebe. Yebo. Yo ake ngithola ukuthi ngempela bakwenziswa yini ngizama ucabanga ukuthi ngaba yiso ngeso kanjani kodwa ke ngiyabathemba abaphathi ukuthi njengoba bethe lelu hlelo lelu daba lakho lidinga isongeso kusho ukuthi kukhona bakutholile yabo leyo nto. Ngithemba kanjalo. Asameni somlando ubhuti njengoba izwela imbukelo Black Live TV ubhuti wami engichazela udaba ukuthi hayi ubhuti wakhe azwana naye biological brother uhlala komunye umqashi abahlali ndawonye kodwa uthola ukuthi ayi ngempela ngathi uyamthanda umuntu wakhe and lo muntu wakhe uyimisele ngaye sebethandane for 2 years so into emcika kakhulu uthe MMT yambuza ubhuti wakhe yabona ukuthi hayi akayivumi lento mina manje uMagasela sezohlala phakathi nendawo sizosesha lo bhuti ke ngempela ukuthi ngempela uyathandana yini nalo Thekwini mawukuthi ubhuti akazi naye akathandani bese sizama ukutholisisa ukuthi sisi uyabazi labo bhuti baba u2 ngabe yisiphi izathu sakho sokuthi ushayise ubhuti aba u2 uwedwa ntombazana asimlando ubhuti. Come back mbukelo Black Live TV isiqephu sesithi isongeso myself Mlangeni Magasela kulolu hlelo ngingeda ngihamba noBabluqa kade ngichazayo inkosi yami ukuthi akaphilile cela usasa lethiwa ngibingelele sawubona bhuti njani Yebo njani sipho. ngiyaphila cela ubingelele umbukeli nje uthi sawubona bese uyangitshela ukuthi uba igama lakho Sanibona ababukeli igama lami ngosipho. sho Sipho mfethu ubra wakho lo Yebo. sho Yebo. inganama wakho nobabakho Ya ithamba elilodwa nje leli igazi elilodwa. nibabili nje Hayi sikhona umuntu usilandela wesithathu sibathathu. umagcini naye Uyigazi elilodwa. naye umfana Yebo. awu umama nobaba basaphili bakhona ba Sekushonile ubaba. sekhona oledi. Yebo sikhona. Okay, may his soul continue to rest in peace. Asingasikhathi ubhuti wakho mfethu usibhalelile la. Uney'nsolo ngawo mfethu khona into la ungambhalansisi khona. Khona intambo engaqinisi. Uthi uyakusola ukuthi wena nomuntu wakhe amasiqala umuntu wakhe ngiqale lapha ngingabhimbi. Yebo bengimazi yebo. Wam-introducer kuwena, Ya. wam-producer Yabo awuchazela. ukuthi nangu umuntu wami. Yebo. Manje usola ukuthi kodwa manje utshela nomuntu wakho ungayenza yini lento ku-pro wakho? Hayi lutho ngeke ngikwenze lokho mina. Hayi ubafu ngabe nephutha emesho njalo. Awumchazeleke i-pro wami. Izathu ukuthi uthi uneshow ukuthi bayathandana nomuntu wakho. Ukufonela ngibuza ukuthi ngiyathandana yini nomuntu wami. Wathi wena cha ngathi mina ngiyasola engazuzithandana nomuntu wami mfethu. Wakuphika lokho. Hayi bafo vele namanje kusazokuphika ngeke ngikuyisho into engekho mina ngithandana nomuntu wakho ngabe wena ukuthathela Phela mina bafo mfethu ngikutholile lokho cause umuntu wami bese ngimlandela uma ephuma ethi uyakubo. no Ngimlandele umuntu wami. Ngoba kubo bese ngazi ukuthi akafiki kubo. hayi Bengifonela usisi wakhe uthi akekho kubo yena kwaziwa ukuthi ulapha kumina. And ngakuchazela bafana mina lo muntu sengifuna ukumkhokhela. And angikwazi ukuthi uyenziswa yini lento oyenzayo. Imali bafofuna uyena umdala. Oh. Uyena umdala. kodwa bafo mina ngathini hayi lento ishoyo mina ngiyazi kahle hle yabo wena bafo ngabuthi njalo ngami ngisho njalo kodwa ngase ungichazele ukuthi kwenzakalani wena bafo umusho kanje Ngizoyithini ke mina my sister lenda ngoba uyakuphika. Angithi yabo uyakuphika lo. Kodwa mina awunazo izathu ukuthandana nosisi hayi bengeke ngikwazi ukuthandana nomuntu athandana naye into enjalo uyayihlonipha leyo futhi uyirazi endala kunayo. yebo ngimhlonipha baba umshana ukuthi ngaze ngivele siwe ngithandana nomuntu athandana naye ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Ayi yazi asenze njani bro wami amantombazane sengiwabonile iwona engikwazi ukwathinta abafana ngathi banako lokugoloza nje mfethu ubungayitholi into umuyifuni angasimosha isikhathi angitholi my sister uzozizwa kanjani mesithatha umuntu wakho singiletha la ngoba ngiyalidinga ukuthi kuphume iqiniso kulungile akafiki. yazi ngikhohlwa ukubuzana ukuthi uma uthola ukuthi bayathandana uzowenza njani uzoqhubeka nosisi noma Since bekade ngiyimisele ngaye angazi yabo njengamanje angazi. Usu-ready wena for umshado? Manje mina ngisafuna iqiniso manje while mina bese ngiyimisele ngalomuntu ngoba mina bese ngiqala ngiqongelela ngithi ngiyamthatha lo muntu ukuba okwangempela ngokwemvumo kwaziyo wonke ngoba sengiyakhuluma nabakubo sekuyaqala yaziwa indaba yami kubo naku sekuzovela lesimo manje. And sazi ke manje sengizoyimisa kanjani so ingakho nami ngicela ukwazi iqiniso. okay asingasimosha isikhathi usho ukuthi awunankinga mesithathu sister singilethe la Hayi ngasibona naye uzosho into efanayo hayi
noba u2. Okay. Nayizwela ke imbukelo Break Life obhuti bandawonye la bazala umama oyedwa ubaba oyedwa kodwa ubaba akasekho emhlabeni ngokukhulu nje ukuxolisa ukuthi abasakhe ubaba kodwa umama yena usaphila bathi bathathu nje kuphela kubazali babo omunye ukhona owesigcina kodwa ubhuti wami unenkinga uneshoyo ukuthi ubhuti wakhe lo seceleni kwami uthandana nentombi yakhe so mina sengifisa ukuthi ngoba ngithi ngiyazama nami ngiyambuka ngiyamoya hayi ngiyabona leqiniso ngeke ngilithole ayingasimosheki isikhathi ngoba nami ngizogcina sengiphelele umsebenzi asilanda usisi simlethele la ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi akayikho ngempela into ayenzayo nobhuti kamuntu wakhe amantombazane hayi. Welcome back mbukelo Black Life TV siqephu sithi isongeso with myself uMlangeni uMagasela kulolu lesi siqephu ke sibhalela ubhuti omncane la wasichazela ubhuti rather okay usengala manje okay sibhalela ubhuti wasasibekela udaba lakhe eThebeni ukuthi uzizwa kanjani ngobhuti wakhe alamana naye obhuti wakhe omdala sase siyambuza kubhuti wakhahlelwa wathi ayazi nalento akhuluma ngayo anyway sasisabona ukuthi kubalekile usimlethe noSisters ukuze naye zama ukumsesha sithole ukuthi khona sokuthola yini mina nawe mbukeli ake ngithathe ithuba ngibingelele sawubona njani. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sanda sami. Cela ubingelele umbukelo Black Life bese yazisho ukuthi ubaba kaba. Sanibonani igama nguBanele ngwaKaNdlovu. Ya Banele sibhalelo umuntu wakho. Umuntu wakho angisilokhu guy? Yebo umuntu wakho. Senza nesikhathi singanani? 2 years. Sena 2 years. Niyazwana? Ya siyazwana. Ngasi siyazwana. Ubhuti wakhe lo. Yebo ubhuti wakhe. Ubhuti uthi usola ukuthi wena uthandana nobhuti wakhe. Uyiqinise nganani lo? Akusileli iqiniso lokho. Awunaso isizathu sokwenza lokho? Anginaso isizathu sokwenza lokho. Yini engangenza ngithandane nobhuti wakhe khona yena. Uyangiphika manje. Uyangiphika shoes manje. Hawu, uthe wena ngithanda nje. Nangithi ubhuti yamphika. Angimphika ngithandani naye kuyiqiniso ngithandani naye. Cha mina understanding ngempela umenthi uyakuphika baba. Kade uphika nje. Baba awucacise la ukuthi uyakuphika. Hayi nami ngiyezwa. Ukuthi manje uyangiphika ungiphika kanjani ngoba phela ngathi usimele besithola naye. Kahle kahle wena uthi kanjani umuntu kabhuti wakho ngoba uyamazi? Ish ukuthi ungaswe ngalutheka kahle. Waluthoba aqala. Waluthoba yena. Wenzani? Khona la wafika wasuka khona wafika mina ngihlalele mina yabo. Phamisizwe kancane bhuti wami ungadini. Okay, wasuka nje wafika la ngihleli khona la ngitshela ukuthi mina uyela uzofika nobhuti wami. Bengitshene kanjalo kanti hayi lutho kanti uzofika yena yedwa. Mina ngingazi. Ngibuyela nasemsebenzini ngiyaxakeka. And mengimbuza mefika endlini wangitshela ukuthi mina nobhuti wami sebahlukana. Sho? Wathi sebahlukana? Yeah. Wangambuza ngani ubhuti wakho? Ngidida pho indaba ukuphika mengikubuza ngoba mina ngikuthola manje lokho ngakusearch ngakufona ngathi ngikuthola ngakufonela ngakubuza wakuphika. Njalo mengikubuza kuyimanje kade ukuphika yini esikwenza ukuthi ukuvumeke manje yini esibuye yabuya ke bafu awuchazi mfethu ngempela kanti konzakalani mfethu. Bafu ngazini ukuthi kuba nodonganyana kancane yabo wena bafu ngokuthi ungakutsheli le ndaba yakho. Ngobani? Ngoba manje bafu bese ngithi ngiyazama ukuthi ngikhulume indaba yakho ngingasitholi isikhathi ukuthi ngixhumane kahle nawe. Yini bekuvimba kuloko? Ngoba phela nayo behlele ngitshena ukuthi mina nawe wena naye nahlukana yabo. Mina futhi mengithi ngiyazama ukukhuluma nawe angafuni ukuthi sifake indaba yakho. Indaba engafuni nifake indaba ngoba phela wena ubafu. Yazi ngiyazi bafu mina nawe besihlala weekend siyahlala yabo nje manje ku December ngamela ngabe siplanile ukuthi siwumisa kanjani lo December asikazi isiplan kwenzakalani ngempela bafu mhlawumbe mina mfethu lost mfethu yini kangaka mfethu lesibanga kanje Sister indaba wena uthanda nabantu bandawonye nasizathu sokutshela nalabo bhuti baba u2 Ngisho ngingasho ngithi sikhona ukuthi uyatshola nabo? Ngiyathola nabo. Boba u2. Yebo. Waqamba amanga kulo bhuti wathi usuhlukene nalo. Yebo ngaqamba amanga ngathi sengihlukene naye. Senza nesikhathi singanani nalo munye? Sinonyaka. Hey! Isikhathi singafethu. Ya. Unyaka nje uyophela. Uyenza kanjani phela lento ngoba phela mina ngiqala ukubona manje futhi nakholwa ngoba usuthi uyaphuma uyahamba ulala kini. Imali ulala nabo baba u2? Ngilala nabo bobabili. Uyabathanda baba u2?
Cha, kho ngisho yedwa engimthandayo. Hayi. Futhi usenzile. Awungithandi futhi. Ya, nginithanda. Mina njengoba ngithi mina ngifuna ukulobola kimi mina awungithandi wena. Wena awungithandi wena. Isikhathi singaka awungithandi. Nginika isikhathi ungilalele. Yabo yonke lento eyenzaka la afa ngaba sifikelelanga la. Ngabe kwenziwe njani? Ngabe nje asikhathi size sifinyelele ngisho kuleli izinga leli ngoba kho ngisho yedwa engimthandayo Hayi. Ulala kanjani nabantu ongabathandi mnganami? ubaba wabo wangihlukumeza so yona ndlela Wawutshola nobaba wakhe? ngapheka ngayo. Cha, Wajola? angazi ngize ngijole naye. Pho? Wangiyukubeza ngokucansi, Wagrape? wangrape. Unamanga? Ngathi mangithi ngiyobika, wangithembisa ukuthi uzongibulala. Unamazi? Ekubeni ngifike ekhaya labo ngizobasiza ngiclean endlini. Unamazi? Baphekele, bona. Umnganani wena uphekela abanye? Ngangimncane. Ngashiwa abazali ngisemncane. Shame. So ngabona kuyona ndlela engcono ukuthi ngipay revenge because nobaba wabo wangishiya nesifo. Ngabona ukuthi asife sonke nabantu abakhe ngoba nalomncane osakhula ngisabheke kuyena. Busho ukuthi ubudlala ngathi sonke lesi sikhathi. No. Ngiyakubona udlala ngathi futhi siyagula manje. Yazi. Ulala nabo without protection? Both ngilala nabo without protection. Ubaba unginukubeza nini ngamuphi unyaka sithando sami? Unyaka ngiyukubeza ngawo ngangenza grade 10 Thethu. esikoleni. Wathi angashona kuwo lowo nyaka olandelayo sengizokwenza grade 11. Wangonyaka olandelayo ngangithatha umfana wakhe. Wavela ukuplanile konke lokho? No, ngathatha isikhathi ukuthi ngikuhlele. Kwangithatha unyaka wonke ukuthi ngikuhlele. But kwakuhlukumeza ukuthi utheste kanjeyana emva kwe-rape? Ngathi mase ngithi ngiyotesta cause ngagula. Mase ngiyotesta ngathola ukuthi ayibo konakele nasi isifo. Songcono asife sonke. Bafu inkinga lesibhekene nayo manje. Enjalo nje. So ithini into nje? Uzizwa kanjani bhuti wami ngalokho? Ngifuna eduze wami. Noma ngangifuna ukusalayo lento ebengifuna ukushela yona into lapha endlini uphumphelo wami. Anginankinga nalokho. Awuyisoli nje sana sami namanje? Awuyisoli nakancane. Abanacala nje ubaba wabo. Abanacala nami ngangenacala nami ngangisemncane ngangonanga umuntu. Kwenzeka. Nabo sekwenzekile okulula nje ukuthi ba-accept ngoba siyafa sonke. Bebe ngathesta negative after lokho ucabanga ukuthi kwenzakalile kubona mhlawumbe uthola amagazi abo ngiyazi akwazi ukuyithatha le nto uzozizwa At kanjani? least mhlawumbe ngizobe sengikhululekile mina emoyeni. Into ade ngifisa ukuyenza ngiyenzile. Bro wami usizwa kanjani? Ngizizwa ukubuhlungu into engisengiyizwa manje ngoba phela bengayilindele kuyena. Ayi wena waba weak. Waba weak. Ngcono nalo. Waba weak lo. Wenzani? Awungathi mangifika kuyena ngizenza umuntu odakiwe ufika nawe uyangivumela ngene endlini. Ungalala kanjani embhedeni owodwa nentombi kamfweni? Kanjani? Kanjani? Uyena waba weak. Hayi phela nami ngangingalindele ngoba phela bengikubuza wena ungitsheni ngalezi indaba zakho. Ngangeke ngikuchazele kubeni ngizofeza inhloso zami. Ngikuchazelelani ukuthi ubaleke. Hayi. Ngingayifeza inhloso zami. Kodwa isekho inkinga ke sisi kodwa hayi Uku-accept. ungihlukumezele wena thina sinobafo mina ngoba phela mina bese ngakulindele lokho ukuthi ungaphisela kanje ngoba hayi kodwa ngisimoshile Hayi. Accept. Phela nje. Yazi. Ngiyazi ubaba wenu wadlwengula ingane? Yebo nje into le vele Lesingayazi. umoya nje. Naye ngifisa la khona aphenduke ethuneni. Abone ukuthi kwenzakalani la. Usazoqhubeka nalo wesithathu? Ngiyakuyena. As long as Even after the show? as long as ngisambona ephila. Naye ngiyakuyena asife sonke Nkosi yami kubaleke ngani ukuthi ngife ngedwa. Ngephutha labakwabo. Imshanguzo. Ushe moya, ufe moya. Asidle sonke. Moya wami awukho right. Mhlawumbe ngizokhululeka. Ngibulala lengane Jesu. Vele ubaba wakade ngibulala noma ungangiqedela. Yazi uzoboshela wena. Cela nimsuseni le eduze wami lesisi. Ngoba ngempela yabo nje. sayisabhekana nenkinga kodwa egcineni la. Awudinga usizo sithando sami? Usizo ngasho ngithi ngiyalidinga. Akekho umuntu wakwakhuluma naye ngalolu daba? Akaze ngize ngikhulume namuntu. Abazali basheshe bangishiya so ihlobo ish. Abantu abakude kakhulu nami.
nobaba wabo lo wangithatha sawumuntu ozongikhulisa, Ozokusiza. ozongisiza kanti uyazi ufuna ukumosha impilo yami. And yayenza isense ngoba phela uney'ngane zabafana usho ukuthi uyayidinga ukubona ingane yentombazane. Ukushuthi Kodwa mese yakunukubeza. anginukubeza-ke ngendlela enza ngayo. Nami angishiye-ke lokhu ayekushiyile, kusho ukuthi phela vele yifa lakhona. Yifa lomndeni wabo asilithathe sonke. Hawe ma. Yo, ithi ngaba nkulu ingazekeki imbukelo eBlack Life TV mina angazi. Kodwa lo daba niyazi-ke mese ngihlulekile. Qedelelani ocopheshe. Mina angazi ngizoyenza njani. In this case, i-sensitive kakhulu kumina. Kune-rape involved. Umntwana wena wayefunda ugrade 10 emncane wathatha umuntu ethi ufuna ukumsiza waseyayisiza ngaye. Waba nenhliziyo embi kwamakhela inhliziyo embi ngale ndlela ukuthi wathi naye ngoba nami seningifakela ukufa angingafi ngedwa ngizofana nezingane zakho. Njengoba hleli la uthi misazoqhubeka nale enye yokugcina umfana osele. Ngoba sebadinga ucwepheshe bafethu. Ngiyazi amthola. Ngicela ngoba ngeke ayamthola. Ngiyajabula. Hayibo kanjani? Siyahamba. Siyahamba nakhona. Masihamba sihamba sonke. Sonke nalowo wokugcina ngilindele. Siqede nje. Akubhupha umndeni wonke ubaba wenu ufile nani niyafa nami ngifa nani nengane yakini naye yasilandela. Sife sonke. Sibhekene nenkinga kodwa-ke la. And i-GBV yabulala mina ngami if anything happens nje kulo sisi kuzobe nini acabanga noma ningene enze lutho ngoba phela sizama ukunisiza. Lokho sikwenzayo la kuma-camera okunye. But at the end of the day sizophumela sibe ne-sense. Kulolu daba lesibhekene nawo mina bengitshela ukuthi ngibhekene nokunye namhlanje ngithola ukuthi sengibhekene nokunye. Akubona lokho ngitshela ukuthi ngibhekene nakho. Fethu. Kwenziwa kanjani-ke umuntu mebhekene nesimo esikanjena? So unfortunate ngoba senzela ishow abantu bayasibuka siyalikhuluma udaba kodwa kubalekile oku-important kakhulu after abantu besibuka fanele siqhubeke nodaba asikwazi ukulishiya lenga kanje usisi fanele athole usizo athole ne-healing yakhe nani fanele nithole usizo because konke lokho enikufisayo ukuthi nifisa ukumbulala nifisani vele siyazi soba ufonje bahlelayo singekwenzeki ngenxa abantu esisebenzisana nabo khona ocwepheshe khona amaphoyisa khona abameli khona yonke into kodwa kubalekile ukuthi sesiyafundisile abantu babone ukuthi lezi zinto enje zenzeke kodwa kubalekile ukuthi ungaphindisele kubo ngokubo kodwa ukuthi njengamanje usisi njobe ezizwa kanje elimele kanje siyambona udinga nje esibhedlela senhliziyo somoya ahamba yolashwa emva kwalokho bese sinani futhi nadinga ukuthi nilaphe ngoba senigaxela into eningahlangene ngayo nani senzoba nakho lokho emqondweni wenu ukuthi i-rape into ebuhlungu kabi ubaba for the fact ukuthi wanukubeza ingane namanje sathole leyo enga usewashona kodwa ubaba yayizwa into engishoyo yabo ukuthi into ebuhlungu kanjani I'm sure nifise liyenze yabo into eningahlangene nayo into engithandazelayo nje ngathi ningathola ngathi akho lutho mhlawumbe zange nitheleleke Yo sifise sibi kangaka kodwa uzothola usizo sana sami I am so sorry ukuthi udlule kule nto odlule kuyona kubuhlungu kwangempela Kodwa ibingekho mhlawumbe enye indlela mhlawumbe obungayenza mhlawumbe beside le wenzini ibingekho awubingekho bekuyona ndlela elula yabo because angikwazi ukuyilwela mina bengeke ngithi mhlawumbe ngizovele ngithi ngibulala omunye wena ukuze ngibhodle hayi ongcono sivele sigule mawusidla amaphilisi siwadle ongafuni ukwadla sife sonke singabi nayo inkinga nje sure sikhohlwe nje Bocanga ukungilimaza manje nakhona ungangibulala vele sengifana nento efile babona dangiqeda sizana uzokwenza umphumela uzokwenza umphumela kodwa usangaphinda uphile trust ngeke kwenze mehluko ukuphila kuzowenza sidle nje sivakashe eclinic sidle imishanguzo phelela lapho Hayi asadingi nokumbona kumele ahambe sicela umsize yena yedwa ngoba nani nadinga ukuthi nisizakale kodwa ya kona uqinisele ungase usisize nje ukuthi nje singasampheli simbone ngoba manje sesibhekene nenkinga ngoba mase ufuna ukudla ngisho nobafo ukugcina ithemba lethu sinalo ayena ngene imfihle ndawo kodwa soyenza sure ukuthi siyazama ukuthi siyakubalekisa wema I am so flabbergasted. I am so flabbergasted. First of all, abantu balimele and abantu ekulimaleni kwabo abaxoli kalula. It takes time for them ukuthi bakwazi ukuxola. And kwesisikhathi abakwazi ukuxola ngaphandle kosizo lochwepheshe. So mina umlangeni Magasela kule case kuye kuhlangane abantu abangazanga abantu aba-innocent abangazi lutho abangenayo ngisho ama-intentions ukuthi ahlukumeze abantu besifazane but ngenxa yesiyenzo sabantu sabazali babo abadala babo izono zabantu abadala zabazali ziwele ebantwaneni
obhuti laba abawuthiwa seduze kwami sebevele bagacela and usisi usakaqedile kodwa ngosizo-ke le-Black Life TV ngiyazi ukuthi konke lokhu kuzolunga. Siphinde sibonane on our next episode. Mina Mlangeni Magasela, nginithanda ibhadi. Press subscribe, like, share and comment. I'm out.